Ukucabanga ngokuphila njengokungathi awufi, kodwa uqothula isikhathi njengokungathi usenelisa usuku olulodwa kuphela, kuyinto ebuhlungu. Iqiniso eliyimfihlo, elingawukhanyiselwa yibo abaningi, yilokhu: isikhathi siyifa esisodwa esinalo, futhi ngesikhathi esifanayo, siyinto esingayitholi. Kuyamangalisa ukuthi labo abangenalo ubukhulu besikhathi yibo abakhala kakhulu ngokuphila. Akunjalo. Ngizokuchaza ukuthi kungani. Lapho ngisemusha, umakhelwane wethu omdala, uMama Dlamini, wayelokhu ethi, "Ngingahamba maduze, mfana wami." Wayeneminyaka engu-60. Uyazi yini okwenzekile? Waphila eminyakeni engu-94. Iminyaka engu-34 ephinda lesi sithembiso. Iminyaka engu-34 ekholelwa ukuthi isikhathi sakhe siphela, kanti empeleni wayenendlela ende phambi kwakhe. Lokhu kwenzeka kubantu abaningi, akunjalo? Sihlala sikholelwa ukuthi sinesikhathi esiningi, noma ngokuphambene nalokho, ukuthi asinayo nhlobo. Sihamba phakathi kwezicucu ezimbili, noma sicabanga ukuthi ukuphila kwethu sekuphelile, noma sicabanga ukuthi singawushiya konke. Kodwa akukho kamuva. Kunenkathi yangoku. Ngesikhathi esifanayo, nginemngani, umfana kaMthembu. Sasingabalingani. Abasakhele ababili, begcwele amaphupho, benza konke ndawonye. Wapasa ilayisensi yakhe ngaphambi kwami. Wayejabule kakhulu. Wayekhululekile. Kwakuyilokho usuku oluvamile, uyazi lawo masuku, lapho lutho lungabonakali likhethekile, kodwa yiwo kanye lawo masuku lapho konke kungashintsha khona. Wayehamba ngeKingston Road, eToronto, ezimpahla zokupenda ezibomvu ebhentsheni lakhe. Walahlekelwa ukulawula, wakhwela emgodini kwaba yilokho. Iminyaka eyi-15. Ukuphila kwakhe kwaphela lapho. Ungacabanga? Umfana oneminyaka eyi-15, onokuphila okuphelele phambi kwakhe, wayebulewe ngokubhentsha. Ibomvu lokupenda lahlala kulelo godi iminyaka. Kwakuwubunzima ukudlula lapho ungakhumbuli lokho okwenzekile. Manje ngivumele ukubuza umbuzo. Ukube wawumbuzile imizuzu engu-30 ngaphambi kengozi ukuthi ucabanga ukuthi unesikhathi esingakanani, ucabanga ukuthi wayeyophendula ini? Ngineminyaka engu-50 phambi kwami. Kodwa wayengenayo imizuzu engu-30. UMama Dlamini wayecabanga ukuthi uza kusuka maduze, waphila eminyakeni engu-34. Umngani wami osemusha akazange abone nakusasa. Lena yingxenye abantu abangathandi ukuyibona, awazi ukuthi unesikhathi esingakanani esisele. Kungaba yiminyaka engu-30. Kungaba izinsuku ezingama-30. Kungaba imizuzu engu-30. Noma kunjalo uphila njengokungathi uyafa. Uvuka, udumazeka, ulahlekelwa isikhathi, wenza konke kamuva. Ukuthi lokhu kuphila? Akulona. Lokhu kuqothula into eyodwa engahlengahlengi, isikhathi. Abantu abaningi baphila njengokungathi okwamanje kuyisibopho kanti ikusasa, isiqinisekiso. Kodwa kusasa kuyilo mbono oduduzayo, esiwusebenzisela ukuthi singabaleki umthwalo wemfanelo wokwenza okwamanje. Mangaki amacesha ucabange, ngingakwenza lokhu kamuva. Ngosonto oluzayo ngiqale ukudla okuhle. Ngenyanga ezayo ngizihlele ngezimali. Uma nginesikhathi ngiya kuleli klasi. Kodwa leki kamuva ayifiki, akunjalo? Uma uqaphela, sekuyimizu eyisithupha eyishumi ngezinye izikhathi impilo yonke. Khona-ke kuvela umthwalo. Umthwalo wokubuka emuva nokuthi isikhathi sidlulile. Uhlala endaweni efanayo. Uyazi ukuthi kungani? Ngoba wawumatasa kakhulu ngezinto ezingezintandokazi. Mangaki amashejuli owavula namuhla? Zingaki iziqu zehora osizosebenzisa uvula ifoni yakho, ubheka izinhlelo ozilibala kamuva? Mangaki ama-appointmenti owawamukela ngoba wesaba ukuphika? Mangaki amacesha ozibambe ngesaba ukuthi akuyona isikhathi esifanele? Angikho lapha ukuze ngikwahlulele. Ngikhona ngoba ngikwazile lokhu. Ngoba ngilahlekelwe isikhathi esiningi. Ngoba ngikholelwe ukuthi ngidinga ukulinda okuthile kwenzeke ukuze ngiqale ukuphila ngempela.
Kodwa iqiniso yilokhu ukuthi usuvele uphila. Manje, lesi simo, ngenkathi ungilalele, yisikhathi sakho siphela. Uyakuqaphela lokho? Uyathenga ngokoqobo imizuzu yokuphila kwakho ukuze ungilalele. Ngakho-ke yenza kube nokwenzeka. Yini enye eyangithinta kakhulu ngaleso sikhathi? Kwakuyikuphambana. Inkosikazi ethi iza kufa eminyakeni eminingi. Umfana ongazi ukuthi uza kusuka. Lokhu kuphambana kwangivusa. Kwangenza ngabona ukuthi into ebaluleke kakhulu yilokho esikwenzayo ngesikhathi samanje. Futhi yilokho engifuna ukuthi uqonde namuhla, ukuphila kwakho kwenzeka manje. Akusiyi kusasa. Akusiyi lapho unesikhathi esiningi. Akusiyi lapho uthuthukiswe. Akusiyi lapho konke kuhle. Ukuphila kuyalapha. Kuyilapho uphefumula. Ngenkathi inhliziyo yakho iqhakazela. Ngenkathi isikhathi sigeleza ngokungabonakali njengengcindezi yamanzi egobolondo. Awukwazi ukuguqula iwashi lokuphila kwakho futhi uqale kabusha. Akukho ukuphindaphinda. Ngakho-ke, qaphela, zonke izinqumo ozithathayo namuhla zakha noma zibhidliza ikusasa lakho. Yonke yebo owuyinikezayo ngoba wesaba ukusho icha iyokweba izingcezu zesikhathi sakho. Yonke ihora esezingxenyeni ezingaqondakali iyihora engaphindeli. Ungangiqondi kabi, ukuphumula kuyadingeka, ukuzijabulisa kubalulekile. Kodwa uma uyisebenzisela njengokuphunyuka, njengokuthuthumela, khona-ke awuphili. Ugcwele isikhala nje. Futhi ukuphila kunengi kunokuqeda isikhala. Ngakho-ke, ukube ngingakuncoma manje, ngibheke emehlweni akho, kungaba yilokhu. Yiba eqotho kakhulu ngawe. Bala konke okuye kwaba ukweba isikhathi sakho. Konke okwenzayo ngokuzenzakalelayo, ngaphandle kokucabanga. Bese uzibuza, lokhu kungithinta kuphi lapho ngifuna ukuya khona? Noma kungikude? Uma kungabi nakusiza, susa. Kulula kangako. Ukuphila kufushane kakhulu ukuthi uqede ngento engaguquli, engakhi, engakukhuthazi phambili. Ungakuguqula konke. Kodwa uma unquma manje kuphela. Ngoba isikhathi alisalindi. Futhi ukuphila kwakho, kwenzeka kulesi sikhathi. Futhi udinga ukuba khona ukuze uphile. Uke wacabanga ukuthi bonke abantu emhlabeni bathola isikhathi esifanayo nsuku zonke? Amahora 24. Amahora angama-114. Amashejuli angu-86,400. Akubalulekile ukuthi ungumqondisi wenkampani enkulu, umthwali we-appointment noma umnikazi wendlu. Isikhathi sifana kubo bonke. Noma kunjalo, abanye abantu bakha imibuso ngenkathi abanye bengakwazi ukuqhubeka. Lokhu kungenzeka kanjani? Impendulo ilula, futhi ngesikhathi esifanayo, iqhubekile. Akuwona umbuzo wokuthi unesikhathi esingakanani, kodwa yilokho okwenzayo ngesikhathi onalo. Abantu abaningi baphila njengokungathi isikhathi siyasishisa. Njengokungathi siyabamba ukuze sigcine wonke amaphupho, konke ukuhlakanipha, konke ukuzikhulula. Kodwa isikhathi asiqondi. Alisalindi, alimi, alibuyela emuva. Vele ligeleza. Futhi labo abangalandeli ukugeleza, basala ngemuva. Iminyaka eminingi ngizithola ngibambekele kuleli zinga. Ngikholelwa ukuthi ukulinda isikhathi esifanele noma ukuba nesikhathi esiningi ukusebenzisa okuthile okubalulekile. Ngize ngiqaphele, isikhathi aliveleli. Lidingeka lenziwe. Lidingeka lihlonishwe. Kumelwe lisetshenziswe ngenjongo. Futhi nansi inkathazo, sikholelwa ukuthi ukuba matasa kusho ukuba nesithembiso. Kodwa akulona iqiniso. Ukuba matasa kulula. Noma ubani angagcwalisa usuku lonke ngemisebenzi, imihlangano, ama-appointment, imiyalezo, izingosi zokuxhumana, ukujaha. Kodwa ukuba matasa akuyona into efanayo nokuqhubeka. Akuyona into efanayo nokukhula. Kune abantu abaningi abagcwele imisebenzi futhi bangenaso sihloko. Kunomehluko omkhulu phakathi kwesenzo nesithembiso. Futhi lapho kungenela into ehlukaniselana nalabo abaphila ngempela kulabo abaphila kuphela, ukuqonda ukuthi isikhathi likhona phi.
I-University of Harvard yenze ucwaningo olufaka abantu abangaphezu kwabangu-70,000 eminyakeni eminingi. Lokho abakutholile kwakuyinto ebonakalayo. Abantu ababejabule kakhulu babengebona abacebile kakhulu, noma labo ababekhula kancane. Kwakuyilabo ababengasebenzisa isikhathi ngokuqonda okukhulu, ababengazi ukuphika, ababenhlela usuku ngokuya ngezinto ezibalulekile, ababinquma ngokuzwakalayo ukuthi yini ebalulekile nokuthi yini engabalulekile. Khona-ke kuvela iphuzu elingase lihluphe kancane. Kodwa kuyadingeka. Uma ungalawuli isikhathi sakho, othile uzokulawula ngawe. Mangaki amacesha wamukele izimemo noma izidingo obungazifuni ukuze ujabulise? Mangaki amacesha wasebenzisa into ebaluleke kakhulu kuwe ngoba wawumatasa kakhulu ekuxazululeni okuphapheme komuntu? Njalo lapho uthi yebo kukuthile okungabalulekile, uthi cha kukuthile okungashintsha impilo yakho. USteve Jobs wayengomunye wabantu abaqondayo esizukulwaneni sethu. Wayengeyena umuntu ophambili kuphela, wayethanda kakhulu isikhathi. Wayekholelwa ukuthi yonke imizuzu kumele isebenziswe ukwakha okuthile okubalulekile. Wathi ngolunye usuku, indlela kuphela yokwenza umsebenzi omuhle ukuba uthanda lokho okwenzayo. Futhi indlela kuphela yokuthanda lokho okwenzayo ukungalahlekelwa isikhathi ngalokho ongakuthandayo. Ngakolunye uhlangothi, uMichael Jackson, umculi omuhle, ongaqondakali, usisifundisa isiluleko, kodwa ngezinhlobo ezahlukene. Wayenethalente, wayenezinto, wayedumile kodwa ulahlekelwe ukulawula isikhathi sakhe siqu. Wayethathelwe ama-ajenda amade, ukucindezelwa kwangaphandle, uhlelo oluvimbela ukuthi ayime, aphefumule, abe khona. Ekugcineni, lokhu kwamqeda. Isikhathi esingasetshenziswanga ngendlela enempilo siphenduka umthwalo. Ekugcineni, uke wazizwa njengokungathi ugcwalisa imisebenzi kuphela. Vele uhudula izinsuku. Vele uzame ukuqeda isonto. Lokhu akuyona impilo. Lokhu kuphila. Futhi yingakho eminyakeni eminingi edlule, ngenza isinqumo esiqinile, ngiqale ukusho cha. Akuyona yonke into engangikhulise. Akuyona into ekhuthazayo. Akuyona icala lokuphika isimemo esingazange silimise. Futhi ikakhulukazi akuyona umqondo wokuthi isikhathi sami asifanele njengaleso somuntu oqingile. Yilona sinqumo esangivumela ukuba ngakhe ibhizinisi lezwe, ukuba ngithinte izigidi zabantu nokuhlala ngenjongo engangenza ngivuke insuku zonke ngamandla nesiqondiso. Ngakho-ke, ulawula isikhathi sakho noma uthathelwa yilowo mgwaqo. Awukaqapheli manje, kodwa yonke imizuzwana isebenza noma ilahlekelwa. Futhi ngemva kweminyaka emihlanu, 10, engamashumi-20, uzobheka emuva. Futhi umbuzo kuphela oqondakalayo uyoba, yini engangiyenza ngesikhathi engangihlinzekwa yiso? Yilokho-ke namuhla, ngaphezu kwanoma nini, ngifuna ukukhuthaza ukwenza okuthile okulula, kodwa okunamandla. Bhala ephepheni konke okwenzayo ngosuku lwakho. Konke. Kusukela lapho uvuka kuze kube lapho ulala khona. Bese uqotho uzibuze, yingakanani lokhu okubalulekile? Yini engangikhuthaza phambili? Okungenaso sihloko, susa. Okungakhi, sika. Lokho kukudelela ukuthi ungubani ofuna ukuba yilo, lahla. Isikhathi sakho yingaphila lakho. Futhi impilo yakho ayikwazi ukuphathwa njengento ethengiswayo. Ingcwele. Iyaphela. Manje. Cabanga ngegobolondo lamanzi. Lawo esiwasebenzisayo ukuphawula isikhathi ngendlela ebonakalayo, cishe ngokuhlobene. Ingcindezi ephezulu imele lokho okusele. Ingcindezi ephansi imele lokho okudlulile. Kodwa lokho okuqondakalayo yilokho kungxenye encane yamagqabi ewa phakathi manje. Ngoba lapho kuphila kwenzeka. Lapho konke kunqunywa. Futhi okuhle kakhulu ukuthi nakuba sikwazi lokhu, abantu abaningi baphila bedelela leli qiniso. Noma babambekele esikhathini esidlule, behlupheka ukukhumbula ukudumala, ukukhathazeka, amaphutha. Noma baceba ngekusasa, belinde isikhathi esifanele, imephu efanele, ukulingana okuphelele kwamazwekazi. Kuphela ukuthi okwamanje yikho kuphela okukhona.
Isikhathi esidlulile sesidlulile. Ikukusasa asikaze lifike. Futhi okwamanje kuqothulwa. Ngihlala ngigcina igobolondo lamanzi ethebulo lami, elinye eshelfuni, elinye efasiteleni. Akuyona imidwebo. Ukungikhumbuza ukuthi yonke imizuzwana ibala. Ukuthi ukuphila luya ngenkathi sicabanga ukuthi kufanele senze noma cha. Ngenkathi sinquma ukuthi siyozifuna noma cha lokho esikufunayo. Ekuqaleni kohambo lwami, lapho ngiqala ukutadisha ingqondo yomuntu, umthetho wokuhlobana nezinto nokwamukelwa kwamazwe, ngaqonda okuthile okushintshe ngokuphelele ukuziphatha kwami. Lokho engikwenzayo manje kuyakha kusasa lami. Kubonakala kulula, kodwa ukuphila ngaleli qiniso kunqabile. Abaningi baphila ngendlela ezenzakalelayo. Ukulinda isikhathi esifanele sokuthuthuka, ukutshala imali, ukuxolisa, ukusebenzisa iprojekthi. Kodwa lesi sikhathi asifikile, ngoba sesifikile. Ufuna ukuguqulwa kwangempela. Akuqali ngomsombuluko. Akuqali ngonyaka omusha. Akuqali ngemuva kwepholi. Kuyiqala manje ngesinqumo. Izinqumo ezilula, ukwenza okuhlukile namuhla. Futhi mhlawumbe ucabanga, kepha ngina okuningi okumelwe ngikuxazulule, ngikude kakhulu nalokho engikufunayo, akunakuzuzisa ukunyathela inyathelo elincane manje. Kodwa yilapho uziphambeka khona. Ngoba okwamanje yikho kuphela onakho ukutshala. Yilona thanga lokutshala kuphela onalo ezandleni zakho. Uma ungatsheli namuhla, akukho kuvuna kusasa. Futhi bheka, angisho ukuthi kulula. Ukuguqula okwamanje kudinga ukuba khona. Kudinga ukuqhekeka nemikhuba emidala. Kudinga ukuyeka nokuzibuza, yini engizenzayo kimi ngalesi sikhathi? Isayensi isivele iqinisekisile ukuthi ubuchopho bomuntu buhlala bufaneleka ngokuya ngemikhuba esiyikhiqiza nsuku zonke. Isifundo esenziwe e-University of Duke, e-United States, sibonise ukuthi ngaphezu kwama-40 wemisebenzi yethu yansuku zonke imikhuba engaqondakali. Lokhu kusho ukuthi cishe ingxenye yesiqingili sakho siphila epilotini ezenzakalelayo. Futhi uma ungaziqondi, isikhathi sizodlula futhi ukuphila kuzoqhubeka, ngaphandle kwakho ngempela kukho. Ngakho-ke, ngikunikeza umsebenzi manje, vala amehlo akho imizuzwana embalwa, uphefumule ngokujulile futhi uzizwe okwenzeka kulesi sikhathi. Lwala izolo. Lwala kusasa. Kuphela manje. Manje ungakhetha ukucabanga ngokuhlukile. Manje unganquma ukushintsha isimo sengqondo. Manje ungenza leyo nto oyibambezele ngezinyanga eziningi. Manje ungaqala leyo project oyilokhu uthi awunasikhathi. Manje ungavuka esihlalweni uhambe udle kangcono, unyathele inyathelo lokuqala. Konke kuqala manje. Futhi uma kungaqali manje nini? Ngikhumbula ngokucacile ubusuku engangingedwa ehhovisi. Bonke basebekuphelile. Kwakusibusuku futhi nginamaphepha angithengela. Ngiyodwa, ngilambile, ngilala. Kepha ngaleso sikhathi ngazizwa ngicacile ngokungalindelekile. Kwakunjengokungathi okuthile ngaphakathi kwami kuthi manje noma kungekho muntu. Futhi nginqume ngaleso sikhathi ukwakha uhlaka lwaleyo nto ebeyoba yinkulumo yokuqondisa eyalithinta abantu kakhulu ekuphileni kwami. Lolo suku olucacile lokuhlala senze izenzo manje luphenduke into enkulu. Futhi konke kwaqala ngesinqumo. Ukukhetha. Uyazi yini okungenza ngiyekile ukuze ngikhumbule kuze kube namuhla? Ukucabanga ukuthi ukube ngangibambezele, mhlawumbe lokho kusikisela bekuyobulawa lapho. Futhi konke engikwakhile kulokhu mhlawumbe bekungeke kube khona. Uke wabe nalezo zikhathi akunjalo? Izimo lapho uzwile ukuthi kufanele usebenze kepha awusebenzi. Bese uhlala unobuhlungu emlonyeni, ucabanga ukuthi kungaba yini. Izindaba ezinhle ukuthi okwamanje kukhona njalo kuwe. Ayisahluleli lokho okwenzile ngaphambili. Ayidingeki ukuphelela. Vele icela ukuba khona. Futhi ukuba khona kuyisenzo sobuqhawe. Yiwena uthi, ngingaphandle. Ngiyaphila. Futhi ngikhetha ukwenza okuthile ngakho. Ngakho-ke, uma ufuna ukuguqula impilo, awudingi ukulinda lutho. Qala manje.
bhala leyo mbono. Vuka kulelo hlalo. Khansela leyo mithetho engenamsebenzi. Yenza lokho okudingekayo. Akubalulekile ukuthi kuncane kangakanani. Ngoba ukuphila alulindi. Futhi lesi sikhathi ozizwa uqothula, singcwele kakhulu ukuthi silahlekelwe. Manje yisikhathi. Futhi uma kungekho manje ngeke kube khona. Into ebuhlungu kunazo zonke ukwazi ngempela ukuthi yini okufanele yenziwe, futhi noma kunjalo ungayenzi. Uke wazizwa kanjalo. Lokho kuzizwa ukwazi ukuthi kudingeka ushintshe, wenze isinqumo, ukhululeke esimweni kepha, nakuba kunjalo, uyaqhubeka uvaleleke. Kufana nokuba namandla angabonakali akudonsa emuva kuya endleleni oyithanda ukuyiyala. Futhi leyo mandla inebizo, ukuntengantenga. Abantu abaningi baphila besho ukuthi bafuna impilo ehlukile. Kodwa benqaba ukushintsha ukuziphatha okubagcina babambekele. Bafuna imali eningi, kodwa abashintshi indlela abaphatha ngayo isikhathi sabo. Bafuna inkululeko eningi, kodwa baqhubeka besho yebo kukho konke okubabopha. Bafuna ukuthula, kodwa bakhuthaza isikhathi nsuku zonke ngezinqumo ezincane, ezibonakala zingalimi, kepha, uma zifakwe ndawonye, zenza umgodi phakathi kwalapho zikhona nalapho zingathanda ukuya khona. Futhi uyazi ukuthi yini ebuhlungu kakhulu kukho konke lokhu. Ukuthi abaningi balaba bantu sebekulindile kepha beqhubeka. Baqhubeka bevuka, besebenza, behleka, beqamba amanga ukuthi konke kulungile. Ngaphandle impilo evamile. Ngaphakathi ukukhathazeka okuthule. Futhi isikhathi siyaqhubeka. Futhi njalo lapho beqaphela lokho, umbuzo uvela njengosoco esihlathini, kungani ngiqhubeka ngibambezele impilo yami? Uyazi, ngolunye usuku, omunye wemiqondo yami, ngithole indoda ephambili. Enokuqonda, enezwi elihle, enombono wezwe omangalisayo. Wangifuna ekupheleni kwenkulumo wathi, Bob, ngiyazi ukuthi kufanele ngenze ini. Angikwazi ukuqala. Wayengeyedwa. Eqinisweni, mhlawumbe yilona gama engilizwe ngalo impilo. Futhi uyazi ukuthi lokhu kubonisa ini. Ukuthi abantu abaningi abalahlekile ngenxa yokuntuleka kolwazi kodwa ngenxa yokugcwala kokuphambana. Babandakanyeke kakhulu ngemisebenzi abangazikhethanga, ngemikhuba ezenzakalelayo nezimiso ezingahambi namaphupho, baphela bekulinda izinsuku zingaphawulu. Futhi okubi nakakhulu, bacabanga ukuthi lokhu kuvamile. Kodwa akulona. Akulona iqiniso ukuphila ngokuzihlupha. Akulona iqiniso ukubambezelela ukuxoxa okubalulekile. Akulona iqiniso ukubamba izindawo ezikulimaza. Akulona iqiniso ukuba umbonisi wokuphila kwakho. Futhi uma ufike lapha, ungilalele, mhlawumbe ngoba, eceleni, uyazi ukuthi ulokhu wenza kanjalo. Angisho lokhu ukuze ngikukhuze. Ngiyakusho ngoba ngibe lapho. Ngiyazi ukuthi kunjani ukufihla ngemuva kwe-agenda egcwele, qamba amanga ukuthi konke kulawulwa, lapho, empeleni, wesaba. Ukwesaba ukwehluleka. Ukwesaba ukuphumelela nokungazi ukusingatha. Ukwesaba ukukhungathekisa othile. Ukwesaba ukukhungathekisa nguwe. Kepha ngivumele ukukutshela iqiniso elilula nelinamandla, indlela kuphela yokuwina lobuswesaba ukumisa ukubambezela. Impilo oyifunayo ngeke iyenzeke yodwa. Idinga isenzo. Futhi isenzo sidinga isinqumo. Futhi isinqumo ngasinye sivela manje. Ngilahlekelwe ukubala abantu abangitshele, bekhala, Bob, ngina ithuba kepha ngiligqithile. Futhi okusele kubo kwakuyisindo sokwazi ukuthi ukuphila bekuyobahlukile ngokuphelele ukube baqale nje. Ngikhumbula omunye walabo bantu kuze kube namuhla. Kwakuyindoda ebesebenza enkampanini enkulu, isikhundla esihle, umholo ukhulu. Kodwa ethukuthele. Wayephuphuma ukusebenzisa ibhizinisi lakhe. Wayenombono, wayenezimali, wayenalo ngisho nokusekela komndeni. Wayengenalo isibindi. Futhi eminyakeni eminingi wayethi, ngosuku oluzayo ngiphuma. Akuyona isikhathi esifanele. Lolo suku aluzange lifike. Wakhishwa emsebenzini ngoba bekusetshenziswa isicwangciso esisha, futhi esesigcine ukukhathazeka ngokomzwelo, wayengenalo amandla okuqala kabusha.
Ngeminyaka kamuva, ngimtholile njengomqondisi wekampani encane. Wangitshela ukube ngiye ngasebenza ngesikhathi ngisakhulu mhlawumbe namuhla ngingaba nenkululeko yami. Uyakuqonda ukuthi lokhu kusho ukuthini? Ukuthi ngenkathi ulinde isikhathi esifanele, amandla akho aphela. Ukuqonda kwakho kuyaqala. Ukujabula kwakho kuphela. Ngakho-ke ngithi njalo, ungalindi. Ungalindi uthuthukise. Ungalindi izimo zibe kuhle. Ngoba ngeke zibe kuhle. Yimo engqondo yakho edingeka yashintshe. Akulona isithombe. Ipsychology yesimanje inesigaba salokhu, ukubambezela ngokomzwelo. Kuyilapho ugwema izenzo ezibalulekile ngoba zidinga ukuthi ubhekane neqiniso. Futhi ubuchopho bakho, ukuze bukuvikele ebuhlungwini, bukukhuthaza ngezinto ezanelisayo, izingosi zokuxhumana, ukudla, ithelevishini, ukuxoxa okungenamsebenzi, ukusebenza okukhulu. Konke ukuqeda kwenye into ebalulekile. Futhi indlela kuphela yokuqonda ukuqonda. Ukwenza inyathelo lokuqala. Nakuba wesaba. Nakuba kungekho ziqinisekiso. Sawubona, mfana. Ukhona lapha, kusho ukuthi unesifiso sokuthuthuka. Impilo ifana nomfula, iyagqwala, iqhubeka, iletha amathuba. Ungavumeli ukungabaza kukwenze uhlale uzimele. Namuhla, khetha into oyigcine uyiqeda, yize iyincane kanjani. Kungenzeka yikho lokho okuyimangaza, okuyoqala ukuvuselela amandla akho angaphakathi. Yenza into enye nje manje. Mhlawumbe ucingo olulodwa noma ukuqeda umsebenzi omncane. Musa ukucinga kakhulu, yenza nje. Uzozwa amandla, uzobona ukuthi impilo ayikho ekuseni kodwa kulomzuzu. Ukuqala kuyinto enkulu kunazo zonke, ukwenza yilokho okuyigugu. Ubukhulu balokho okwenzayo abubalulekile njengokuba nokukhetha ukwenza. Umdlalo uyilokho okwenzayo, kungekhona ukucabanga ngakho. Lokhu kuzokusiza ukuthi ubone amandla akho, amandla awazi ngawo. Uma ukholelwa kulokhu, kulungile. Sizoqhubeka kule nkambo yokuthuthuka, isinyathelo ngesinyathelo. Uzothola amandla, njengoba umthombo ukhula kancane kancane, ube yisitsha esinamandla. Qhubeka nokufuna amandla akho angaphakathi. Khona-ke, uzokwazi ukuhlangabezana nanoma yiluphi usongo oluvela endleleni yakho. Akukho lutho olungenza ungabi namandla. Lokhu kuthuthukiswa okuqhubekayo kuyindlela eya empilweni ehlangabezana nezifiso zakho. Khumbula ukuthi umoya wethu uyaphila. Lokhu kuyindlela yokuqala. Ukuzinikela, ukuzimisela, ukukholelwa, lokhu kuyindlela yokuqhubeka ngaphambili. Ngiyabonga ngokuba lapha. Sibone ezinye izinto ekuseni. Ngiyabonga ngokuba nani, sibone esinye isikhathi.